Sanibona nwengane zakwethu ugodole okankomgodole umfana udaba niyalwazi. Cha ngifuna ukunichazela ngabo labantu laba. Yebo, unumber 1 la uNomagugu Simelane. Anti uNomagugu Simelane unenhliziyo embi umuntu wesifazane, unenhliziyo ebolile, unenhliziyo yobuthakathi. Ethi uma ngobe elwa wena besulwa naye. uMEC ngapha uyahola kodwa uyoxoshisa omunye umuntu wesifazane emsebenzini. Nomagugu Simelane ubolile, unenhliziyo ebolile, indlela owenza ngayo ukwazi ukuxoshisa omunye umuntu wesifazane emsebenzini. Ebenza into eright, ebethi abantu abanganama document eSouth Africa abahambe, wena uyamxoshisa. Ubolile Nomagugu, inhliziyo yakhe ibolile. Sipho Hlomuka uMEC ngapha lapha kwa education, ubhizi ngapha kwa nutrition. Kwa nutrition abanye abantu bathi bayayizamela nabo abangapha